Nkosazana, umuntu omuhle ngaphakathi nangaphandle, zulu eliphezulu. Jesu wami wesifazane, uNkulunkulu wasemhlabeni. Mntana umuntu angihlosile ukukubambezela. Inhloso nje ukugonyuluka. Ngigeqa amagula ngokungaphakathi kumina ngenhliziyo yami ekufisayo kuwena. Tonono. Angisaphinda namhlanje ngiyasho. Umuhle. Ufanelekile. Empeleni uyiyona yonke into edinga umuntu wesilisa umuntu wesifazane. Ubuhle bakho buyitotal mama. Ngiyacela nakuwe futhi ungaphinde uvume bakufanise nezimbali. Nginesiqiniseko ke sokuthi kwazona lezo mbali zifisa khona ukufana nawe. Mntwana umuntu-ke angeke ngaqamela amanga futhi angeke ngalokhu ngigudle iguma kuhle kwembuzi. Engizokutshela khona nje Tonono ukuthi inhliziyo yami ngeyakho mntakwethu. Nginesiqiniseko futhi sokuthi kwagama lakho libhale ngomthofi kulena yami inhliziyo. Mntana umuntu yami inhliziyo isikhathele ukuba amagida ayishayele ihlombe. Ngicela wena mntana womuntu, ngicela wena mnikazi weyakho inhliziyo ukuba uvumele yakho mntana womuntu begidelane neyami. Akukuningi mntana womuntu engikucelayo, ngiyazi ukuthi kulukhuni kuwena njengomuntu wesifazane kodwa engicela wena mntakwethu ukuthi ungibambe ngesandla mina nawe sibe mthunzi munye.